nami ndingena nalo oyi-1 ezange nim-abort okokuqala angithi nga-abota lo wesibili yes uma ngiguqa phansi same time kuvele kube ngathi ngiyathatheka njengoba ndiguqela ngizibonise ndikwenye indawo kwelinye ilizwe okay uma ngifika kulelizwe disaqhubeka ngiyathandaza mangifika kuvesane kuthiwe thula yabo lo waya njengoba ubumbona uma ubulala njengala emhlabeni uma ubulala umuntu kuba nedokhethe levulwayo ningizwe kahle ngikhulumi noma ngoba if ungumntwana kaNkuluNkulu ukholwa usindisiwe ubelieve kuNkuluNkulu ungavumi ukuthi kuthiwe sikhiphe isibeletho ngasikhiphi spiritually khona into eyenzakalayo. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele sibonga umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonge nje leli thuba sagcinwe inkosi silokho sihlangana njalo. Sizokhuluma nje indaba ezimnandi. Mhlawumbe yaqala ukuhlana nale channel ngizothi mina ulahlekanga ungasashintshi ungayindawo. La ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu kuphela. Sibonge kuma returning viewers, sibonge kuthi na subscriber, na commenta, na like kuningi nje bazalwane enikwenzayo. Sibonge futhi nange support yonke nje enilethayo ngemikhuleko na kuma channel members. Ngabala ngibalile kuningi enikwenzayo bazalwane ukusupporta lo msebenzi. Ngaphandle kwenu bongeke uzofike lapho usufike khona, so kufanele ukuthi manginibonge nonke. Namhlanje angedwa as usually ngihlala nje nginomzalwane okhona is either testimony noma izwi kaNkuluNkulu asuke ezokushare but ke namhlanje ngino Mrs Nandipha Mzolo okhona phakathi kwethu. Mhlawumbe abanye sebeke bambona somewhere but mangaba ukwazi wambona somewhere it's okay. Nje uyena uzosithatha asibeke but before sekude ake sikwamkele sithi nje ukhuleke ufile at home. Yebo, ngiyabulisa abazalwane emakhaya egameni kaKristu Yesu uJesu waseNazaretha. Nawe tata uChabango ngiyabulisa kakhulu. uNkulunkulu emuhle namhlanje sikwazile ukuhlangana. Ndingumntwana kaNkulunkulu ke ngiyakholwa ngisindisiwe ndingunandipha wakwaMzolo. Ndingumntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa ngisindisiwe ngenzela umusa. Amen. Siyabonga nje nawe ukwazile ukuthi ufike uze la ekhaya uzosisharela ngiyathembela ukuthi sothi siqeda sobe sizakale kakhulu. Angazi ukuthi ubufakazi bakho ubuhamba kangakanani but wena ngiyazi ukuthi ubuhlela along the way uza ukuthi uzobuhlela kanjani. Thina ke singakwazi nje esiqala ukubona mhlawumbe ukusithathe uthi nje ukusisa emumva kancane just to know ukuthi bani uMrs Mzolo. Yebo. uMrs Mzolo uNandipha original from Eastern Cape. Yebo. Yes, eFlagstaff. Ngizalwa ngumama notata basakhona bayaphila. Leka Mrs Mzolo ifike ngo-2023 la uNkulunkulu engibusisa sengichola umnyeni ngishada but all along bendingunandipha wakwayinso kwanye uNandipha khakhi. Yes, so ndahlangana ke nenkosi uJesu. Ndahlangana nenkosi uJesu noma sendi-forward kakhulu ndingaqhubeka. Hayi kulungile. Yes, ngahlangana nenkosi uJesu. Ndizalilwe njengabanye abantwana ndazalelwa ezonweni ndenza yonke into ongayicabanga okuningi. Yes. Kuthe ngithi ngo-2012 ndandingene high school. Ngavisithelwa nguNkulunkulu
ngomzalwane ongumfundisi namhlanje endimbiza nge-spiritual father sami. Okay. Sasisesikolweni khona lento sasiyibiza ngoba yi-SCO, andazi ibizwa kanjani namhlanje. So ndandiyeke ndandisitothi ndandiye nje ndithi ndiyohlala but ngafika ngahlangana nenye into bethandaza. Kwakuthi ke njalo ngebreak abantwana basindiswe bayohlangana bathandaza. So nami ndavisitha lapho ke ngithi ndiyozidlalela ngiyobheka. Xa ngafika ku serious ngenye indlela. Kwabuza futhi kwathiwa sicele umuntu azisho ukuthi ungubani okwabani, usindisiwe noma akasindiswanga. Bazisho almost babesindisiwe. Then xa kufikwa komndide ndikunandipha kwayinza ansindiswanga futhi nditsho ngeshori. Kodwa ke ndiyahalela futhi nditsho ngokudla ndiyahalela ba one day nami ngenisindiswe. Mase kuvalwa kuphunye ndive ndibizwe ngolomzalwane athi ngikuvile uthi uyahalela ukusindiswa intoni ekubambile. Ndithe into endizenzayo ngeke ndikwazi ukuthi ndikasindiswa. Then ngabe sengitshela thena wamkela uJesu akhipha ngakufuni awuyeki izinto ube soyasindiswa. Then ke ndathatha kanjalo ke as from lolo suku ndaqala lapho ukusindiswa ngahamba noNkulunkulu. So impilo yami kanjalo ndahamba ke noNkulunkulu kwenzeka ke endleleni but ke kwazothi ke ngo-2023 ndiqhubeka sendimove from Eastern Cape ngiza eThekwini for imisebenzi kanje. Then ke ngabe sengithola umshado khona. Yes. I know, siyabonga impela ukuthi weza uthi wena nje hawo uyazidlalela kanti inkosi izokubamba iyazi ukuthi izokusebenzisa. Yebo, siyabonga lokho nje usisharele khona. Kuyezwakala kunamandla. Wena ke futhi waziyo ukuthi kungani, yazi uma usuka endlini uthi nje khona into engishisayo kusuke kuyi message very serious. Edinga nje indlebe ukuthi sikwazi ukuthi izizwe. Ake ngiyekele kwena. Yes, thank you so much baba. Ndicela ukungena straight odabeni. Njengoba ngisho ukuthi ndasindiswa ndaqhubeka ke nempilo yami yokusindiswa. Kuthe ndisasindisiwe niseyintombi nje noJesu. Kwahamba ke kwakhona la ndikhohliseka khona ke ngokuthi afika ubhuti athi uyangithanda uzongishada. Unfortunately ke sagcina sithi ke silinde umshado sagcina sesiyombatha. Okay, uma kuqhubeka ngiyambatha ndazothola umntwana ngawa ke ngaphela enkosini. Ndathola umntwana ndavela ndaphela nje enkosini ndakhulisa lo mntwana. That was before uzoshada. Before ndizoshada. Okay. Yes. So ngiqhubeke ke ndikhonze ke ndihlale ndithi sendimzale lo mntwana I think wayehlanganisa unyaka ndibuyele enkosini. Ngibuyele enkosini ndikhonze ngithi ngisakhonza futhi kwenzeka leso again. Hayi kuhlangane nomunye ke caba hayi ngumshado kuphinde kwenzeka into kanjalo. Lo ndicabanga ukuthi wayeyothi 2 years. Okay. Hayi ngivele ngisindisiwe njalo ngiyakholwa intombi enoJesu ishaya amakhorasi yenza yonke into iyadumisa iyathini uyabo. So ndikhulelwe uma ngikhulela ngixelele lo bhuti ndithi ngeke ngikwazi mina ukugcina umntwana uyabo. Ngeke ngikwazi ukugcina umntwana acaba yena uthi no ngobani ayisi-argue ke sigcine sixabana ngendlela yokuthi ngagcina ngizama ukuthi mina ngeke ngikwazi ukugcina lo mntwana ngizomkhipha. Hayi kwenzeke ke ngenza imizamo ukuthi ngimkhiphe. I remember ndathi ndihamba etown ndabona lama post lafe ubhaliwe most ngabantu bangaphandle futhi abortion what ezazinto lezi ngithatha iphepha ngicontact ke inamba yayiphayana asho ukuthi ubhuti angangisiza angathi ku 600 iprice. Okay ngizame because ngangena ndisemakhaya ngizame ngiye uma ngifika lapha kanti uma ngingena laphayana yindlu nje but yindlu ufike la phakathi nendawo ibe nelaphu
elitshona phansi ube sowuyongena kwelacala ngapha ke kumnyama kunezitaputapu zakhona but uma umbona kafakanga izinto ngathi ligqirha okanye intontoni ndiqale ngithuswe yilonto but ke singene andibizele kulendlu singene uma singena ke abe sethatha ke into yayiphilisi njena athi ko mama ndivula imilenze ke abe siyalifaka leli philisi uhlala nje isikhathi eside ke akufake leli philisi athi bafuthi uhlala unganyakaza okay ndibe nento ethena why lento ave befamba ndiyayiphuza wayizongena ngaphansi but kuba ndasendinqumile kwakuse unesibindi engasaziyo apha komu ukuthi lento ndizoyenza okay it's fine yenzeke ke lento bese ndihamba angixela uba ndenze kanjani xa ngifika endlini ngihambe ke and futhi ekhaya zange nizenibone fast forward ngiqhubeke nokuphila kuhambe ngibuyele enkosini yabo uma sengibuyele enkosini uzobuka usathana ukuthi unamaqhinga kanjani uma sengibuyele enkosini enhlizweni yami senginqumile ukuthi nomshado because shuthi nali igama eliniphazamisile okay ngicela ukuphazamisa kwagcina uyenzile i-abortion lapha yagcina yenzakalile njengoba ngisho wangifaka lela philisi emveni kokwathi mandigoduke okay then uma ufika ekhaya ke uhlale ke then ke suke seliziphumela lona ke igazi kube ngathi uma period kwagcina kwenzekile okay ekhaya futhi zangize kunotice zangize ngibonwe yes so ke ngizoqhubeka nempilo ke ibe normal impilo ke ngiqhubeke ke so kuzohamba kufikele la ndithi ndibona ukuthi no ake ngikhonza uNkulunkulu ngaphandle kuka Jesu impilo ngeke ngibuyele ndikhonza uNkulunkulu futhi ngibe serious uma ngikhonza umoya ingcola ngihlala ukuthi lento le engiyifihlile ngeke ngiyenga indawo nayo yebo I remember ndazihlambulula twice diloko ndizihlambulula alright emveni kokho futhi ndivuba okay sendi right ngiqhubeke ngikhonza uNkulunkulu kube mnandi kuzofikelela la ngishada khona 2023 okay uma ngishada and I remember ngaze ngabuza ebantwini ukuthi okay uma ubuzihlambulula then uma usiyoshada kunyanzelekile ukuthi ulande wonke wamabibi umzekelo kuma ngithena ngake ndeba yabo mase ngishada ufune ngiye ngiqale lanto nje angithi kuthiwa ungene emshadweni you need to be holy yabo so kuthiwe if wazihlambulula kuNkulunkulu akudinga ukuthi ubuye uqale phansi yabo so ndingene emshadweni ndinale nto ukuthi okay vele ngayihlambulula uNkulunkulu ngiyazi wangixolela ngingene hayi kube mnandi emshadweni sihlele nomyeni wami ukuthi ena asifune abantwana kwi first 2 years sizoqala sibe right financially sithintini and then ke sesingahlela indaba yomntwana umyeni wami naye ufike unaba abantu abakhe abawu3 abachole ngaphandle nami ndingena nalo oyi1 ezange nimabort oqala angithi ngaaborta lo wesibili yes so ke ndiyangena ke nalomntwana ke ayike sihlale ke kube mnandi sithi sisahlele kumnandi ibona ukuthi unyaka oqala kwakapheli ngithi ngiyambona umyeni wami ebesihlelile mose ukuthi asikho ke rush for umntwana okay ngithi ngiyambona umyeni wami ke unalento ukuthi umntwana kodwa katsho kodwa wabona ama actions akhe ukuthi usefuna umntwana ndimbuze ngenyime ndithi ithini into yakathi to be honest mkami aso wish nganomntwana nawe ngiyamfuna umntwana uNkulunkulu angathanga sephi ngithi kanjani sasihlelile nje mefika siyomkhulisa kanjani ethi umese khona uNkulunkulu uzobona avula bene faith engayazi futhi ejikela lento sasiyilento engibona ukuthi hayi ndivele ndim ignore till afika umoya engcwele kuma athi buka le ndoda iyamdinga umntwana uyabo so alright ndiqhubeke impilo sendinalento ukuthi alright uyamdinga umntwana till one day I remember it was Friday la sasikhonza khona njalo ngolesihlanu wakube nenkonzo yomkhuleko yes so till sifike lapho ke umfundisi washumayela meshumayela umfundisi abalula into yokuthi ena thandaza thili lento oyithandazelayo uyithole ungenelisa ukuthi uthandazile but answer ukaze uzuyibambe ngesandla
Okay. Thandaza thini impendulo ifikelele esandleni sakho. Yes. Alright. The more ekhuluma lonto ngibena lento ethi ena i1 into esengiyibona lapha engihlala khona endlini ukuthi iyadingeka. And nami sendiyasibona isizathu sayo. Alright. Hayi kuthwema kuthama kuthandaza imvengiwe phansi ngamadolo ndiguqa ndithi uNkulunkulu ngicela umntwana. Dani lokho ndibiza lowo mazwi kuphela. uNkulunkulu ndicela usiphe sinomyeni wami umntwana womfana. Umntwana womfana angifuni noba ngomuphi but ngifuna umntwana womfana. Yebo. Ngiphinda phinde lo mazwi ngiguqe phansi. Uma ngiguqa phansi same time kuvele kube ngathi ngiyathatheka njengoba ndiguqela ngizibone sendikwenye indawo kwelinye ilizwe. Okay. Uma ngifika kulelizwe disaqhubeka ngiyathandaza. Mangifika kuvesane kuthiwe thula. Yabo? Thula ungabisatsho ngoku ungabisaqhubeka manje ubuloko ucela umntwana. Okay ngithule. Uma ngithula ngibone iatmosphere yakhona kune peace and as much as to be honest ngendisho ukuthi ndabona okanye kukhazimula okanye kunjani amehlo ami akwamoya. Yes. The place endandikuyona ndandiyifila ukuthi yindawo enokuthula kumngasho ngathi noba kuthiwani line khona kunoNkulunkulu line khona. Alright, uma kusenjalo ndive angathi kuthiwa la ndikhona ngazuthi yonke into esiyidingayo angathi khona ama department wonke yonke into edingwayo ngumuntu emhlabeni khona. Yingane yimali yintontoni ungazi ukuthi kunama department whereby mekuthiwa siyobusisa umuntu kudila nalo department bahambani yobusisa ubani emhlabeni yayibona into kanjalo. So ngaye ngafila lo moment ukuthi la ndikhona kukanje. Ndithi ngisame kanjalo kungathi kuthiwa ke mandiyonikeza umntwana. Ndithe ngisamile ndisaguqe kanjalo ndiyathandaza njengoba ndila emhlabeni ecaweni ngondithandazayo but la ndikhona ndathi ndiyazobona sengihleli ungazi ukuthi ngihleli esibhedlela uyabona esibhedlela la usuku uqeda khona ukuteta usuhlele embedeni umuntu wesifazane and uma ugqoke ndigqoke ingubo lezi ezigreen ezasesibhedlela ungathi ngihleli kanje ndigodlile ingane. Sengiyavuya ndithi yona ngempela ndimtholile umntwana and xa ndithi ngumntwana muhle kumfana umpofu ngithi ngisajabula kanjalo ndithi angeke sengimtholile umntwana ngokushetshe kungaka ngithe ngisavuya kanjalo athi umoya ingcwele ndikunikezile umntwana nako engicela ungenzele kona lo mntwana lo ubungeke uzomthole but mina ngiNkulunkulu ngikunikezile ndizokunikeza ngifuna uhambe uyondikhululela abantu abami uyodlulisa le message. Ngiqale ke ngoku ngixwaye ngisaguqe kanjalo ngisajabula. Yes. Uma engibuyisa athi ena ngisho noma obekuthiwa ubungaya kuba prophet abakhulu kangakanani noba ubungaya kubefundisi bakuthandazela ubungasoza umthola umntwana. Ndibele lento why angibuyisele emuva kwakungathi kwenzeke namhlanje kanti into yenzeka 9-10 years back. Kwakungathi into yenzeke namhlanje athi uyakhumbula ngonyaka othile wahamba waya kwi-altar lika Sathane wayobulala umntwana wayokwenza icovenant no Sathane walahla ingane. Isibeletho sakho sadamage ngaleso sikhathi. Yo. Yabona njengoba ndiguqile ndavele ndaheza into engingayazi umuntu owenibhekile wayebona ukuthi akusengomthandazo normal lo uyabo. So sendithandaza the more ndithandaza umoya engcwele loke embule ethi ndiyakunikeza but ngicela ungenzele lokho hamba uyongilandela abantwana bami. Waqhubha ke message eqhubha imessage wathi hamba ngizokunikeza lengane oyifuna uzoyithola ingane yomfana. Yebo. Uyabo. So ngiqhubeke ndithi okay ndavele ndathi into entendayo nathi okay moya ngcwele ngizoyenza noma kubhlungu noma kunzima wena ireveal iyonke ukuthi ndiyenze kanjani ndiyenze kuphi kanjani as much as kubhlungu
mina as much as ngiyibona ukuthi into angithuma yona inzima uyabo but lokho esengikuphethe nginalento emqondweni wami kudlala lento yokuthi noma bekuthiwa ngikathandazela kangakanani bengenze ndimthole lo mntwana and njengoba ndimbona ngathi ndimbona ndimphethe la kwa spiritual ndiyazi ukuthi enyameni ndizomthola uyabo hayi ke emveni koko ndithi moya engcwele uma uqhubekile washo ukuthi ufunani kanjani ndizokwenza nangempela ngizibone sengila eniguqe khona ngiqhubeke angisathandaza sendithi uNkulunkulu kanjani ndizokwenza wena ngixelela ukuthi kanjani ndikhale sendikhaliswa yile yanto engayenza njengibanda linesibindi futhi ndingaboni ukuthi ndirongo ndingenandaba kugcwele ukuthi la eSouth Africa we are free ukuthi singenza noba yini ngemizimba yethu but kwavuka kwakutsha alright ngokuthandaza kuphumye esontweni sihambe uma sihamba ngifike endlini ndimxene ethi umnyeni wami and umoya engcwele waba specific ukuthi imessage ungayitsheli umuntu ukuthi ena uNkulunkulu kanje nakanje ukuthi uNkulunkulu kuthuma ukuthi ambokwenzani ndingambi ndiyireveal imessage ukuthi kuthiwana mandiyokwenzani but ukuthi uNkulunkulu ukuthumile ukuthi ambokwenza something ambokhuluma endaweni yokukhuluma kuyo kodwa ungatsho in details okay ndimvulele kancane umnyeni wami ukuthi yazi umnyeni wami uNkulunkulu uthethe into ekanje nakanje nakanje ukuthi uzosibusisa ngomntwana but kukhona into enzima athi kumele nimenzele yona athi ngempela lithi ushilo uzosinikeza umntwana futhi umntwana umfana but inzima into ekuthiwa mangiyenza but if uNkulunkulu ethi yenza I believe mkami izokwenzeka manje lapho asinawo kwanto sisaqala impilo phansi alright lokho ngiqhubeka ngithandaza ngithi uNkulunkulu makembule ukuthi ufunani uyabo makambule uNkulunkulu ukuthi ufunani the more uNkulunkulu eqhubeka ezembula kum uthi hamba uyokhuluma kubantwana bami wembula nje kwakuningi ambokhuluma kubantwana bami uSathane into ayenzile ngicela kunamavesi awanginikeza nangona engendi washo onke but kunamavesi umoya engcwele anginikeza wona usethi ke ngoku khona izwi eliku Revelation chapter number 12 isambulo ngesizulu yesisambulo chapter number 12 ndicela sifunde u9 uthi u9 wayesephonswa phansi uDrago omkhulu inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane odukisa izwe lonke waphonswa phansi emhlabeni nezingelosi zakhe zaphonswa kanye naye ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezi lobufakazi babo futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni alright uma esekhuluma umoya engcwele la uthi uma ngivezela kuyisikhathi whereby uNkulunkulu efuna ukuphilisa okanye ukulanda abantwana bakhe uSathane avithize impilo zabo avithize iqiniso lithizwe lenkosi ungcono umuntu ona engazi kunomuntu ona esazi iqiniso uma uyo-abhotha usuke wazi kahle ukuthi uyokwenzani ngisho ungasindisiwe ngisho ungenawo umoya engcwele there is a spirit of God inside you there is ubuNkulunkulu ngaphakathi kuwe singakafiki ekusindisweni singakafiki ukuthi wamkela umoya engcwele but kunonembezo la kuwe okuxelela ukuthi ngurongo nguright so usethi uNkulunkulu umoya engcwele and manje uSathane into ayenzile yena usegijime
uqala wangathi ulethe usizo kanti yimina uNkulunkulu engifuna uyosiza abantwana bami ukuthi bonile bashiya indlela bonile bemka abanye bokwenza ama covenant noSathane abanye bolahla ingane abanye bahamba lithi izwi lenkosi kuyisono ukulala ungashadile abanye ukulala kwabo bengashadile baze abanye bayothola ngisho izifo abanye uNkulunkulu uze wadedela uthi lapha kuDeuteronomy uthi uma ulilalela nokulalela izwi lami ngiyakubusisa ekungene nasekuphumeni kwakho but uma ungalilaleli ngiyodedela ngisho izifo zivuthuze ekhayeleni lakho so usengivezela la umoya ingcwele ukuthi this is the time ukuthi ayosiza abantwana bakhe yes uangry uyandiva uangry ukuthi simshile sangenzi but wehlile nguYehova ukuthi abasindise so ufuna simemezele lento yokuthi usekhona uJehova ophilisayo usekhona uJehova osindisayo but you need ukuthi urepent lithi la izwi lenkosi bamnqoba nokumnqoba uDrago ngezwi lobufakazi and uma ndaqala ngasheka uMongcelo wavula nje into eningi obuka even ongena ngisho ku YouTube uzobona uSathane usechithe istudio zakhe usechitha ama pulpit lokho ama podcast waveza as ipulpit uMongcelo ukuthi this is the pulpit leli thina seligijimelayo Sunday ilona leli uSathane uwazi kahle ukuthi uyolinda nini uyofika nini uSunday abona thina sinalento ukuthi sifuna ukuyolanda abantwana bakaNkuluNkulu on Sunday ngezwi likaNkuluNkulu but uSathane from Monday to Sunday wenza sure ukuthi uyashumayela from Monday to Sunday uyashumayela wangibukisa chithisa ka wathi buka ukuthi uSathane wenzani ngabe sengilandela I remember ukuthi ngangibuka ngisho istudio zako Nigeria ama podcast ke abanye bekhuluma ngeingisi ezingaka umuntu afika athi abengathi umuntu uzofakaza wathi buka into ayenzela uSathane bayophuma ngathi balethile usizo bathi abalethile usizo ingakho kufanele ucheck even ozofika ozokhuluma ukuthi ukhuluma ukuthi abantu mabayephi because ama million abukayo angithi thina Sunday mhlambi siyakwazi ukuthi siqoqe mhlambi i50 but isikhathi manje ukuthi sishumayele kuma millions and noSathane isikhathi ukuthi angalindi ukuthi ahlanganise one by one but kube nento ezoma ibhena ezosho ukuthi hayi sizona isizo yebo uma usondela akulona usizo leli I remember ngangise ngibuke ngaze ngithi mangilandela ngibuke la uHebhayi umuntu ayeza afakaza athi mina I was a devil worshipper ngenza umzekelo bazalwane angisho ukuthi kumbi ukuthi ufakaze ukuthi uNkulunkulu kulandephi mhlawumbe ubuye i-devil worship but athi umuntu mesho ukuthi ngani li devil worship asebenzela uSathane and njengoba nanisebenzela uSathane sasenza kanje ndangenwa kanje akhulume imidante emide athomye ngachola ibhuku lela bhuku leli Satanism wenza uma ufuna ukujoyina ilimuna abona nje into ezikanjalo akhipha ama details okungcola and the time ulalele lokhiya ngisho noba kuthiwa ugcwele uNkulunkulu iba khona izwi behind lela likhulumayo elishumayelayo ngiyakuzwa yebo behind lokho akushoyo umuntu ingakho even nasemasontweni uma kuyofakazwa kuyahlungwa ukuthi yini mntana mongayifakazi yes uma usanda kuphendula kuyafundiswa even okuma phambi kwabantu ukuthi ufakaza uthini le uyayiveza le awuyivezi but now uSathane uvule ithuba whereby abantu bazofike bakhulume konke babe ngathi bayolanda abantu kanti bababuyisele bazobaxelela ukuthi uma ufunwa mhlamba ukuthwala ufuna ukukhonza uSathane ufuna ungena kwi-Illuminati ngena kanje ngena kanje so wathi uNkulunkulu ngiyakucela ukuthi ugijime kulawa mamillion uSathane agijima because ngathi mase ngibuka nangempela istudio zabantu abasindisiwe very few very few thina abantu abasindisiwe
if ubona even ama podcast abantu abangakholwa ba busy from ekseni ukuyoshona emalanga, and if uma ulandela ukuthi umuntu uzothulana uzothola ukuthi mhlawumbe kupraise amadlozi, mhlawumbe umuntu kupraise ntontoni, omnye uthi ngizofuna umuntu wami, omnye uzoveza ukuthi yena mhlawumbe uthatha umfazi womuntu. Yonke lonto iyashumayela, iyashumayela ukulanda abantwana bakaNkulunkulu nabe sebekhola babona isona ngathi no into eright ukuthi uphile nayo. Yebo. So uNkulunkulu ke kuningi owakukhuluma, kuningi wakhuluma wathi abanye sebeze bagcwala izifo baze bafikelela whereby kunezifo waveza umoya engcwele ezingu2 awagxila kuzo kakhulu. Emveni kwaloko wathi abanye balala, abanye noma bengalala, abanye bandicasula ndinguNkulunkulu, dathi ngithetha kubo bangiswisha, bangayenzi lento engishoyo, ngadedela ukuthi uSathane makasho, because izigulo izifo zonke ezikhona aziveli kuNkulunkulu. Yebo. But ngoNkulunkulu zonke izifo ngoJesu ziyaphiliswa. Yebo. Kodwa izifo zonke zisuka uyise wezifo, uyise wamanga ngoba uSathane. Yes. Uyabo. So usethu umoya engcwele abanye bangishiyile bemka bayoganga, uSathane wangena. Omnye uthe ena eshiya ukukhonza uNkulunkulu okanye eshiya impilo engcwele, because siyakwazi ukuyolala sigida sicwecwa sishaya ithomoya kodwa sihambe sijikele ngale. Yebo. Then uNkulunkulu wenze njani? Wahlehla. uSathane ithuba nethuba litholayo kuwe wenza sho ukuthi udeposita something ozothi nobuso ubuyele bomnandini akudonse ngayo. Engempela. Akudonse ngayo ukuthi wena kaloku gida ubuye ngeneno wena ukanje. Lithi izwi lenkosi la ungumangaleli wamakholwa, umangale ekseni kuze kube semalanga. Yebo. Abanye waze wabalula izifo eziwu2 umoya engcwele wathi abanye baze bangenwa even yicancer, abanye bane cancer because zange bamlalela uNkulunkulu. Abanye benza izinto ezi against izwi likaNkulunkulu. Kunezifo manje ekuthiwa ngo-HIV, sange nomunye wayehamba weqa kubo, weqa umthetho wakubo, weqa umthetho kaNkulunkulu. Yebo. Yangena iHIV. Yeah. Yangena. Then uNkulunkulu wathi ngifuna bonke labantu ukubalanda, ngifuna babuyele. Waze waveza ngalento ukuthi ndifuna ukwenza ukushaya ihlabekisa. La uSathane besethi abantu baya ngespeed ekulahliweni, baya ngespeed esihogweni, kodwa mina ngibadonse kanje. Kodwa only if be repent. Amen. Then wathi ke anganoba ngisahamba kahle baba noba khona ofuna ukubuza noba ngiqhubeka. Hayi ngaqhubeka mhlambe ngoba uzigcineni. Yes baba. Then ke nalelinye izwi ndicela ungalifundi kodwa ukulisho liku 1 John. Okay. 1 John chapter number 2 kodwa vele kuba iverse 1 ngicela ukukhawulezisa. 1 John chapter number 2 verse 1 lithi ke bantwana bami nginilobela lokhu ukuba ningoni, kepha uma umuntu ona sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo. Amen. Usethi ke bonke abavumayo abathi membezwa lelizwi lobufakazi baphenduke bashwaye nguguilty, uJesu uyoba ngummeli ezimeni zabo. Amen. Uyoba ngummeli kumacala abo abawenza. Yes. Wabe sethi umoya engcwele but ngizoqala ngawe. Okay. Because awukwazi ukuhambisa into ephilayo wena aqala ungalatshiwe. Ngathi okay moya engcwele ngizophuma but ngifuna le yanto engiyibonile embonweni, ndifuna ukubona ndigonele yangani. Yes. uNkulunkulu emuhle kwahlaleka. I remember ndani lokho ndibheka ndithi okay ndifuna ukubheka ukuthi ndani nalento ukuthi okay moya engcwele ngizokwenza but mangibona ngikhulelwa. Ndifuna ukubona ukuthi beungayonyongona bekunguye impelani. Kwahlaleka
Kuthe kusahlaleke kanjalo. I remember bekungu 2020, I think okungu 2024. Sisesontweni sithe sisakhonza kunikeza umfundisi. Uthe umfundisi meya ngaphambili athi ndibingelela bonke abakhona, aqale kubefundisi asho bonke abantu. Athi ngicela ukuprofeta kancane, khona ngicela ukumbingelela, ndifuna ukubingelela nalo waseyilichachaze esibelethweni sikama wakhe. Ndithi hello, ndiyakubulisa in the name of Jesus. Same time ndashaywa uvalo. Yebo. Mangibheka umyeni wami, ngiyambona ukuthi haleluya, akekho la. Mina kunalento yokuthi kungenzeka yini moya engcwele ukuthi nangempela. Ngikutshela ukuthi kulelo sonto ngagijima ndothenga ipregnant test. Uma ngifika ndikhulelwe. Alright. Uma ngibiza umyeni wami ngimkhombisa, wathuka umyeni wami zangakholwe. Zangakhona ngathi beshila uNkulunkulu, but inkinga manje sekumele ngiphakame ngihambe ngiyosho lento. And uma ngikhuluma umyeni wami uyacabanga idignity yami, uyacabanga ukuziveza, uyacabanga abantu ukuthi bayongiphendula abathini. Kodwa uNkulunkulu wanginikeza isibindi sokuthi hamba uyolanda leyo ncusa laba bazophenduka. Mina uNkulunkulu wangenzela umusa, ngamthola umntwana ngakhulelwa. Uma ngikhulelwa futhi ngaze ngayoteta ngamthola umntwana owesilisa. Ngithe ngisakhulelwa wathi futhi lo mntwana uyakumthi igama, uzumtha noma leliphi igama. Lo uyoba ngowezwi likaNkulunkulu. Igama lakho uyoba nguowezwi likaNkulunkulu. Amen. Ungowezwi likaJehova lo, akavelanga ngawe, kodwa uNkulunkulu kukhona befuna ukukwenza. Nangempela wazala umntwana wakho. Ndithe ndisaqhubeka ke babushabangu ngene nokukholwa futhi ngimbona umntwana ngisakhulisa kumntwana. Uthe ngilele umoya engcwele wangibonisa ngihamba nabanye osisi. Uma ngihamba nalaba sisi abawu3 ngathi siyenyuka. Uma sinyuka nje endleleni ungathi sidlula abantwana abadlalayo abadlala izindlu lento badlale edustini. Ndiphakathi nendawo kulabasisi kuve kube nomntwana, lo mntwana wathi kwave kwanengane thena umama uma isho njalo ithi umama ndiphukuze, labasisi bavele baqhubeke bahambe. Uma ngiphukuza ndivele ndibona ingane, mandibona lo mntwana ugqoke ingubo ingathi yokhwe kanje, inamagqabagqaba lengubo. Same time ndiboniswe igender yakhe, ingane yentombazane. Eseza kum uyagijima uza kum. Intombazane kuthiwe iage yakhe phako 7 years. Yabo agijime mefika ndimqukule ebusweni uyimina ehlalele. Ndifike ndimbambe ndimgone. Uma nifuna ukumlalisa la esifubeni kube khona into ethi la kumngaphakathi akabatha akasaphili nje, ungamncikisi kangako, akasaphili. Ukubona lathando lokuthi wanga umuntu omthandayo kade wamgcina, that bond yomzali nomntwana. Ndimgone. Uma ndisamgonile ndingafuni ukumlalisa la ngenxa yeleli lizwi leli, ndingafuni ukumlalisa la, kube nento engihlupha yethi but igama lakhe kuba igama lakhe. Alright, ngethuke. Uma ngethuka babushabangu engihle lento ukuthi moya engcwele ngayihlambulula, wathi wena uNkulunkulu uyangithuma. Nangempela washo ngawenza umsebenzi kulela bandle engangikhonza kulo, because kwakuthiwe senze iconference ethile. Ngenza uNkulunkulu ngakhuluma, lo mntwana ngaze ngibone mntwana, angaze ngihlushwe maphupho. Why sengenza umsebenzi ongaka but ngizoboniswa ingane? Yes, bebengekho simo esimbi but ayisuki lento emahlweni nami. Uyabo? Why uyapoka kwenzakalani? Uyabo? Then ke umoya engcwele umesebuya kumdibuze futhi ebantwini kusho khona ukuthi angize ngiyithole. Uyabona umoya engcwele mengabe efike ngombone ngisho nobunga interpret 100 times, uma impendulo ingayona awugcoliseki la ngaphakathi. Awugcoliseki. Ayi ndihlale
till ngolunye usuku ndivuka ekseni ndavuka okangathi umoya ongcwele okanye ndihleli naye angazi wazothi kum yebo le yangane ubuyibona umntwana wakho lo waya yebo lo waya njengoba ubumbona uma ubulala njengala emhlabeni uma ubulala umuntu kuba nedokhethe livulwayo noma ungabale kuyephi kodwa kusalayo kuhlala kwaze kuba lo muntu uyiwanted uma ungakahlali phansi uvuma isono sakho kube sekuyange kube namajaji kuhlalwe phansi utholakala uguilty ube soyovalelwa ugwetshwe uma kungenziwanga yonke lonto noba ungabale ukuthini ityala lakho lihlale linjalo so lento oyenzile ukuthi wena uvume ngikuthuma lonto yenze futhi uthatha uJesu abe ngummeli wempilo because waqala kum kwanyanzela ukuthi mangimthatha abe ngummeli wempilo yami ukuze akhuculule yonke lento engayenza so uJesu into ayenzile ungena njengoba lithi izwi lenkosi manje uJesu ungummeli nomoya engcwele behla benyuka bayasebenza umoya engcwele ukuthi anginishiyi nodwa ndinishiya naye uJesu ushiywe naye wakuthi ukuthi elona gama esisinda ngalo yilona lika Jesu uJesu yiyona ndlela esikwazi ukuya ngayo kuNkulunkulu amen so uJesu okwamanje usengummeli but siyazi isikhathi webhayi ezobe ijaji yebo so usethu umoya engcwele njengoba umthathile uJesu abe inkosi nomvikeli wakho abe ngummeli wakho into ayenzile uhambe wayolanda le ngane because ingane uma uyiabhorta kunezwe labaphila khona njengoba usuku umbulala la emhlabeni yebo alright angithi uma ufa babushabango lese namhlanje kuthiwa ebusuku umoya wakho uhlukana nenyama yes umoya uye ekhaya la ubusebenzela khona inyama iyasala yes so if liyangane uyibulala ngisho noba ngathiwa bekungu 2 months bekungu 1 month once kwakhona le nto ukuthi you are pregnant yes isikhona ingane lapha ya so yes isikhona liyangane uma usuyibulala kunezwe laba yophila khona yila uSathana afika athathe khona lokuthi athathe lezangane ziyakhula ngale uma zikhula ziba neenga ngisho ngaphila la emhlabeni ingakho even abangakholwa wafa nginikeza ivesi ngizoya ezwini because I know abazalwane esiphila nabo in these days ukuthi bathi kuphezweni impela so uma esengikhombisa umoya engcwele ukuthi so uJesu into ayenzile uhambe wemka wolanda leyangane waba ngummeli wakho leyangane leya uyena kuphele kumele afike abe yisono lesi wena wasenza afike abe ngumoni abe yiso agqoke lesasono wasenza wena ube clean uma eyisono uJesu kumele angene kuleyangane ayihlanze inhliziyo ayithathe ibuye izobhilonga embusweni wasezulwini because umuntu nomuntu uma efa kunombuso kumele abhilonga kuwona obazalwana so ushiningiswe uma umuntu ehamba emhlabeni kunombuso aya kuwo and uma usathana ulwa izinto ezizalwayo nezinto ezikhulayo ngisho uhamba emhlabeni uyancatha ukuthi ngifuna ukuva amazwi akho okugcina ukuthi umephuma umoya usathi uJesu uyinkosi yini so aba bantwana batargetiwe bathi bephuma angithi vele okokuqala lo mntwana ngimzalela esonweni angithi angishadile ngimzalela esonweni vele lo mntwana so njengoba ngimzalela esonweni vele uma engakamamkela uJesu abe inkosi nomsindisi obviously kunombuso vele azokhulela kuwona hayi lo so
leza ngane ziyakhula ngale ziyakhula uma zikhulu usathane yilezi azithumayo ukuthi mazizo attack ama families mazizo attack emhlabeni mazizokwenza 1 no 2 no 3 uboniswe lilibi kangaka le ingane ziyakhula ingakho abangakholwa bayibambile lemfihlo kodwa thina esikholwayo asiyibambanga. Bayibambe kanjani abangakholwa? Abangakholwa okokuqala ndicela siye kwabaseKorinte. Okay. Ngicela siye kwabaseKorinte. 1 Corinthians yes, ngicela siye kwabaseKorinte chapter number 11. Okay. Chapter number 11 verse 23. All right. Verse 23. Verse number 23. Yebo. Lithi la kum ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokhu nenganinika kona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhatshelwa ngako wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuthi ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emveni kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha yisivumelwano esitsha egazini lami lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Alright. Amen. Ngicela ukuveza lento okokuqala ngendlela umoya engcwele wayiveza ngayo kimi. Okay. Uma sibona uSathane esenza noba yini okanye kukhona izinto zamadlozi okanye emhlabeni kukhona into yonke into eyenzeke emhlabeni eyenziwa nguSathane uyithatha ezweni but ayiphendule ayibeke ngendlela yakhe kodwa yonke into eyenziwa nguSathane ila ezweni uSathane ngeke uSathane ulwe noNkulunkulu elwe noNkulunkulu isithombe sikaNkulunkulu ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu kula emhlabeni yithina singumfanekiso kabani kaNkulunkulu. So ukuze ala uNkulunkulu kumele azi ukuthi yini intando kaNkulunkulu yini angayifuni azoyi oppose. Yebo, azoyi oppose. Amen. So uma ubona even abangasindisiwe abahlabela amadlozi bayazi ukuthi uma kuthiwa mhlawumbe une miscarriage mhlawumbe bekungumakoti kuye kuthiwe gijima uyohlanjwa. Yes. You understand? Lo muntu kumele ehlanjiwe. Makuna kuhlatywa intontoni makagezwe lo muntu kune cleansing yakwamoya. Yakwa spiritual eyenziwayo. Bayithatha phi lento? Ayikho into eyenziwa nguSathane engakopanga usiko lwethu. But thina usiko lwethu asilazi. Yebo. Lithi lelizwi lenkosi uma ngizokulandisa kancane angikho emadimonini but if ukubezwe baze bathi bona ukuze sibe strong siginqa imoto. Siphuza igazi labantu. Basho njalo. Sidla inyama zabantu. Kubuza ubuyidlelana inyama yabantu. Hayi sisuke senzele ukuthi sibe strong. Masiphuza igazi senzele ukuthi sibe nesibindi. Bathatha khona la. Yebo. Nabo njengoba thina uma sithi enkonzo sithi sikhumbula uJesu uthi la lithi izwi lenkosi wathatha isinkwa wahlephula wabonga wathi ngumzimba wami. Okay. Wathi igazi lami kwenzeni ukuthi ningikhumbule.
Yebo. But uSayithane wayi oppose but iyona ndlela yethu yamakholwa ukuthi sihlanzwa ngegazi lika Jesu. Umzimba wakhe ufika ube impiliso ukuthi uma sigula, uma sidla lesi sitha, siphuza, siya kuphila emizimbeni, siyokwenza ukuthi uJehova simkhumbule imihla azabuya azolanda ibandla. Yebo. But ngale uSathane uyenza ngenye indlela. But yilabo kuphela uNkulunkulu abafunayo abazoyizwa le message. Amen. Ngiyakuzwa. So uma ke umoya engcwele esengitshela lapho usethi ke ngoku kumina ke so leyangane uma leyangane uNkulunkulu uJesu esengummeli wempilo yakhe iyabuya leyangane. Yes. Izohlanzwa ngegazi iphile emndenini wasezulwini. Amen. Leyangane uyithe igama mawayo uyitha njani na enhlizweni. Yebo. Ngenxa yokuthi uyazi ukuthi ngosuku olithile ndenze abortion kwaphuma umuntu wakungubani igama lakhe lo muntu. Oh yebo. Leyangane emhlabeni wonke umuntu kumele azi ukuthi unguwakwabani. Ukubone umuntu azala ingane mhlamba kashadile azala ingane umezala lengane ayikhulise ayenzele yonke into ayifihlele ubaba wakhe mhlamba kanye ubaba waye abazwani kahle. Uthi uyayibona ingane iyakhula ifikele webhayithi baba ma upho baba wami dingwakwaba. Ngisho noba ungayincamela uthi hayi wena undikwenzela yonke into athi ngifuna ukwazi ubaba wami. Wonke umuntu imvelaphi yakhe uyafuna ukuyazi. Amen. Njengoba uzaliwe lamhlabeni uyafuna ukuzazi ukuthi ungwakwaba ubelonga kuba kukhona ozondo la emhlabeni kukhona oshabangu baba kukhona omfeketho kukhona obani ufuna ukuzazi ukuthi ungwakwaba lo mntwana. Angithi njengoba usuke unusuthatha uJesu usuku uxolisa ngesenzo wasenza njengoba angithi ubuyisa lento ukuthi mntanami ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda lo mntwana usuke esebuyela ku even ngisho usubala mhlawumbe nobantu if unabantwana bawu4 abaphilayo if lo umbala uyambala ukuthi bawu5. Yes. Because naye udlule la kuwe udepositiwe esibelethweni sakho uNkulunkulu. So uNkulunkulu into ayenzayo ufuna ukulanda uxolela thina azaxolele nezinto esizenzile. Bazalwane. Amen. Ndicela angazi baba khona sengiya ngasekuvaleni. Ngiyakuzwa uma ngilalela kahle uthi labantwana abashonayo angithi nje abantwana aba-abortwayo. Yes, aba-abortwayo. Because into esukuyenziwa yithi lethina abantu. Yes. Khona lapho uSathane abagcina khona. Yes. And akusikhona ezulwini. Akhona ezulwini. Ngoba lokho kufanele kucace nje thina sinento yokuthi sithi umntwana mosu usuke ngenzanga lutho obvious umntwana same time ovela ayezulwini uma ngabe shona. Bonke abantwana abashona bebancane or specifically laba aba-abortiwe mhlambe uSathane ubatshontsha indlela thizeni ngoba wena usuke waya kwi-altar likaSathane mhlambe. Alright. Ngiyabonga ukuthi ubuze lo mbuzo baba. Yep. Mina I don't wanna lie ngifuna ukusho ngendlela umoya engcwele asho ngayo. Yes. Mina wangivezela ukuthi bonke abantwana aba-abortwayo. Okay. Alright. Umntwana omaborthayo baba ufana dicela ukuze ibonakale lento uyambona uKhayini kade ebulala umfowabo uAbel. Yebo. Igazi lika mfowabo lalikhala lalimemeza. Okay. Uma umuntu umbulala ngisho noba ngathiwa ebengakafiki but you kill that person. Umbulalile and njengoba umbulalile uyacabanga ukuthi isikhathi esiningi into yokuaborta ize noSathane. Yes. Yep. Ize noSathane because uyazi ukuthi kuthiwa thina uthi uJehova kuJeremiah ngakwazi usesesibelethweni. Yes. Ngakubiza ngakungcwelisa uyangizwa usesesibelethweni ngakungcwelisa. So into ukuze ibe yiperfection funeka ingcweliswe nguNkulunkulu. Yebo. Funeka ingcweliswe nguNkulunkulu. Ingakho kuthiwa noma sizalela esonweni. Yebo.
kuba uhlale sibelethweni sikama wakho uthi ufika uzala ngabantu bangaboni uyabo Yes. so uthi ufika uzalelwa kuso isono yingakho even abantwana bethu asithi ngoba thina sisindiswe kakhulu mabahlale ezindlini sibaqhubela khona lapha ya Kunjalo. because kumele umamkele uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Amen. So umoya ingcwele mina waba specific ngalaba abhothwayo Yebo. labe asibabulalayo ukuthi bayaphila une altar une Yes. altar uSathane ofike ekhongozele kanje Hey. uma thina sisingaba sibakhipha usuke esebakhongozele kanje abakhulisa. Ish. So. Ya sekubiza umzali nje ukuthi arepent njengoba usho. Ngiyakuzwa. Abuyisane noNkulunkulu Yes. ukuze kuyosizakala lo yamntwana. Engikutholayo nje futhi okunye kubaluleka kokupha umntwana igama. Yes, igama ngathi mangethuka nganento ethi kwathiwa ndahlutshwa into igama lakhe nguba. Yebo. And as from that day ngamazi umntwana wami banguba igama lakhe but ke ngicela ukuveza lento asibakhonzi. Okay. Uma sengimphila igama ayisho into yokuthi ndizohlaza ndohleli ndimkhumbula ndimkhonze kuba uNkulunkulu wangivezela the reason uNkulunkulu wangivezela ingoba ube ngithume efuna ngazi wengivezela uzogcwalisa imessage abanye even namanje bayababona abantwana babo uyabo bayaba and njengoba lithi izwi lenkosi uSathane ngummangalelo wamakhola ungaphikisa baba ukuthi abanye umbona ngishelela umntakhe Yeah. abanye athi uyakhala Yebo. uma ke singazuyivuma into yokuthi ukhona labaphila khona ukhalelani Qinisile. usuke ekhalelani la ekhona Yeah. because wena wambulala uma ke indaba yakhe ibiphela ngokuthi wena uvele wamabhotha ke kwaphela kanjalo ke uma wakhe wayezokulandela ndike ndadlula kuma case webhayi umuntu athena as much as ngahlambuluka but lento ayidluli kune process ekumele uyenze kune cleansing yakwamoya kwa spiritually ekumele uyenze. Yebo. Makuyeke bazalwana ukuthi izinto zethu usiko lwethu makholwa lubanjwe nguSathane benze ngamasiko but thina esikholwayo if wonile if wonile asisho ukuthi hambani abhotha abantwana emveni kokunize nithi nizocleanse abantwana no uNkulunkulu senzele ispecial help. Yebo ngiyakuzwa. Uyangizwa ukuthi ngithini usenzele ekungenzeka ukuthi after yonke lento angazi after yonke lento uma ungavumanga uma ungavumanga angazi ukuthi kuyokwenzakalani empilweni yomuntu angazi because ayikho enye into ngisho azathomnye I remember abanye ngihlangabezana nabo uthola ukuthi umuntu mhlambi waze wayoyenza lento ye cleansing ke ngokwesiko lentontoni ayothintini but still Yeah, lokho akudlula. into ayenzayo uSathane baba wami uhamba azayovimba ngisho isibeletho ukuthi ungaphindi uzale. Hey. Leza if singa understand ukuthi umsebenzi umkhulu kanganani owenziwa yilezangane lezangane sikwazi uSathane uzithuma sikwazi ukuthi even usushadile kuyovaleka because uthi uSathane buka kona kuyajatyula wena but uyabona ukuthi ubaba wakho ngiyakulisa hamba uyolwisa leyanto buka uma wakho wakhohlwa uthola ukuthi sishadile but asibathola abantwana. Yebo. Uthola ukuthi sishadile but la ekhaya kunengxokozelo man angisho ukuthi akuxatshana akwanyazi bikho izinto makushadiwe but zikhona lezi ezingekho normal. Yeah. So if singa understand ukuthi yinkulu into eyenziwa yilezi ngane mazingale so uNkulunkulu senzele ona mmangalise ngakaze ngokucabange nami ndandingazi ukuthi ndandixela ukuthi no ndiyadila mina naye ukuthi once engaxolisa ngathi inkosi ngayihlambulula seku right. Hey ngiyakuzwa. Mhlambe sesazoya kwi cleansing I'm sure uzoyishare nayo leyo ukuthi ekufanele yenzeke kanjani. Cela ukubuyisela emuva. Yes baba. Because bawusindisiwe. Yini yakwenza like yini le yakufakela ipressure ekutheni ukuthi ngiyokwenza abortion ngeke. Alright baba. Into eyenzakalayo ne? Yebo. Ungakhohlwa umusindisiwe.
Angazi kanjani but most sinalento yokuthi uma usindisiwe kumele ube ngcwele kakhulu ebantwini. Okay. Ukhohlwe nguNkulunkulu. Ndafika angisho ukuthi iyona into endizi defender ngayo. Yimbi futhi uNkulunkulu wangixolela ngiyabonga. Yes. Kodwa ngaye ngafikelwa ngamahloni ukuthi okay ndimzalile oqala. Ngingashadile bendithi ndisindisiwe abazalwane bami ba disappointeka. I remember utata kwakunzima nokuthi angikhulumisa. Kwakunzima nokuthi angithethise because ngamphoxa ekhaya bekhonzezweni ingaziwe indaba yevangeli ndime ndafika nevangeli. Uma sebebamela leli vangeli ndimka mina ndawukhulelwa. Ngazala lo mntwana ngamkhulisa uma esekhula futhi sebethi bayam accept naku futhi sengihamba futhi ndiyokhulelwa. So ndaba nala pressure ukuthi sengiyokhulelwa futhi yabo ndaba nalonto ukuthi vele uma uba nesibindi baba angazi ngayi-explain uba nesibindi ongakazi uba nalento yokuthi uma ngimbulela akekho ozobona. Usukungasazenzi usukuphushwa ile mimoya ethi yes uba nesibindi angazi uzocabanga usudlulile ukuthi ndike ndayenza into kanje wrong but lokuyirapha yes. Oh no ngiyakuzwa ke I know uyichaze kahle ipressure eqhamuka ngemumva. Yes. Hayi no siyakuzwa mhlambe siqhubekele phambili. Kwase kubaningi bayasho uthi omunye yavele mina ngisalali mhlambe futhi mawungenankinga uzwashiya namanamba uzozwa bazokuthinta impela nje abasalali bahlupheka inini isolution ikuphi? Yebo baba isolution uJesu wangitshela yona iyodwa inguye. Okay. Ukuthi uJesu samile ungummeli wempilo yakho. Alright. Ukwakho ukuthi wenze njani uze kuJesu umufika and ngizoyikhuluma lento babusha bangu sengine experience yokuthi nangempela kwakungenyongo ngibuya kwiST after lapho abantwana baNkulunkulu bangithintile. Yep. Iyodwa umoya ingcwele into owayisho ukuthi okokuqala ushaya nguguilty. Okay. Susa lanto yokuthi ndakwenza because of this. Kodwa wathi umethi umoya ingcwele wathi uyasiza but usiza ngeqiniso. Vuma ukuthi wenza u1 no2 no3 no4 kanje then ngicela uJesu abe ngummeli wempilo yami. Amen. Then uma wenza kanjalo akukho babu ushabangu akho mafutha enzwayo ngisho babangufakazi bengifonela sikhuluma sikhuleka kukodwa akho mafutha akhonto ndikuthembisa yona but you share ukuthi wakwenza kanjani and usho kuJesu ukuthi and uma ukhuluma nami usuke even ndishungaya kumfundisi wakho uma usuke ungakhulumi nami but usuke ukhuluma kuJesu uthi Jesu ngiyakubuva ubuguilty bami. Angifuni ukuvimba ngokuthi ngashiya nguyisa abantwana. Cha. Uma usenalo pride ungezi. Okay. Yes, uma usenalo pride ukuthi ndanine pressure hayi kwaku10 ungezi. Vuma nje wena ukuthi ngenzi icala. Vuma ukuthi ngenzi icala and ulibone ubese uya kuJesu uyozilahlela enyaweni ukuthi Jesu ngiyakucela ube inkosi nommeli wami. Undicela uhambe uyoba ngummeli kule yanto engayenza. Uma wenza njalo uJesu uyasukuma ayo representa ityala lakho kwi high court yasezulwini because uma zingavunyiwe it's hard ukuthi zithethelelwe. Amen. Uma ungakuchazanga ngisho nala emhlabeni ngisho babushabangu umuntu esehleli kanje uthi kuba khona ummeli lapha ya umuntu uthenga ummeli kube nalomuntu ke amlentozayo lo ommangalele lo omangalile uvuyiswa ukuthi ukhuluma iqiniso ukuthi nangempela ndayintshontsha imali yakho. Nangempela ngambulala unkosikazi wakho kanje nakanje but ngicela ungithethelele. Yes. Ummeli enze njani ayokuthulela ukuthi ke yena ke ukuze ke ukugwetshwa kwakho kuhambe kahle kwenziwa kanje
nakanje. So uJesu umele lonto iningi umsebenzi uJesu awenzayo empilweni zethu. Asigcini ngokuthi simamkela beyinkosi nomeli uma kushayekile endleleni. Kuyena uJesu esisinda ngayo. Yebo. Ngizomemezela lokuthi uJesu usekhona ukuthi abe ngummeli kumatyala siwenzile. Amen. Yes baba. Then ihamba kanjani indaba yokababa womntwana? Khona kwenzayo uyaya kuyena or uyayeka kanjalo? Angaze ngihlangane nombuso kanjalo bathi ngiyabonga ukuthi ungibuze. Okababa womntwana iqiniso ubaba womntwana akazange asho ukuthi mangiyobulala ingane. Wayazi kodwa? Wayazi ukuthi ngikhulele waze wangincenga. Yebo. Waze wangincenga wathi uma ungamfuni uzokhulela ekhaya. Okay. Yabo. Kana lento ukuthi uzokhulela kuba. Lo 9 months uzobe ekhulela kuba. Uya understand. So ubaba yena sengaphenduka ngokwakhe ukuthi ena walala engashadile. Okay. Esindisiwe futhi walala engashadile ewaze wakhulelisa but ingane ngeke izimhluphe. Iyohlupha yimini engathatha isinqumo ngayibulala. Okay. But ke ngike ngahlangabezana nezimo whereby kwenzeka ukuthi mhlambi abantu mhlambi bekuyikhaphuli yabo okanye ngabantu kwatholakala ukuthi babushabangu bathola ingane and bathi akusona isikhathi besingayihlelile baplana bemkaba yoyibulala ubaba phelezela umama bayokwenza abortion. Yes. Uyangena baba. Lapho kuyangena. Uyangena because baba. Naye ube yiphathi. Lo obumbulala uyazi ukuthi the time ndibulawa kufikile abantu bephethe ibhambe u3 dadukulwa ngubani but ubani nobani bekhona the time ndibulawa uma kubanjwa bonke abantu bebekhona the time kwenzeka kunjalo. Okay. Yes. I know. Vele futhi sokungiphendula umbuzo bengisazoya kuona ukuthi manje uma ngabe beyikhapule eshadile mhlawumbe noma engakashadi but igcine seyenza kanje khona kwenzwani no so uphendulile lapho. Ngiyakuzwa. Ngicela sihambe phezulu kwaleli lizwi ngicela ukuthi ngiye lokugcina. Okay. Elokugcina amaHebhere Hebrews chapter number 10 sizofunda phaya ku verse number 38. Lithi apha kepha olungileyo wam uyakuphila ngokukholwa. Kepha uma ehlehla nyovana umphefumulo wam awunakuthokoza ngaye. Amen. Ndicela ukuphinda kepha olungileyo wam uyakuphila ngokukholwa. Amen. So uma ke sengizongena la sengivala ndizongena la kule leyezifo. Uma umoya ingcwele engivezela ngale yezifo. Yebo. Ungivezela ekuthenini the way uSathana sishaye ngayo. The way siphuphutheke ngayo uSathane sesize sakhohlwa nangamandla kaNkulunkulu. Nangamandla okuphiliswa. Yebo. It's fine ke uSathane usekushayile mzalwane wami mhlambi wona uyazi wena ukuthi wenzani. Wagcina mhlambi usuthola icancer mhlambi even wazi ukuthi kwenzakalani. But izifo isikhathe esiningi siyangena ngesono. Yabo siyangena ngesono siyangena si-attack. U-attackwa nguSathane. Siyangena ukuthi watsiba kowenu kulelo weqa umthetho wabazali weqoka uNkulunkulu wayolala wathola iHIV. uSathane wadeposita lonto ayidepositayo phezulu kwempilo yakho. Yebo. But into isekuthenini ndiphila kanjani sendisindisiwe. Yes. Okanye uNkulunkulu ungisiza kanjani. Okay. Uma umoya engcwele eyithetha le ngicela ukuqala la kwicancer. Yes. Umoya engcwele waphinda
kaninginingi ukuthi ucela ngimxelele labantwana bakhe ukuthi noma kungathiwa kutholwe ini esibelethweni sakho umuntu wesifazane, especially umuntu wesifazane, kuthe une cancer, kuthiwe khona ke isifo ke esitsha ngokwesivukile ekuthiwa ngama fibroids, kuthiwe hayi uyakhukhumala umuntu ungenwe intontoni. Leza zifo usathana yindlela yokuthi ufaka iva ekuthenini ungabisakwazi ukumkhonza kahle uNkulunkulu. So wandixelela uMonci ukuthi ukuthi mandimemezele ukuthi uma kutholakele noba yini, if ukholwa ningizwe kahle angikhulumi noba ngoba if ungumntwana kaNkulunkulu ukholwa usindisiwe ubelieve kuNkulunkulu ungavumi ukuthi kuthiwe sikhiphe isibeletho. Okay, ngasikhiphi. Spiritually khona into eyenzakalayo. Spiritually khona into uSathane ayenzayo. Noma kungafikelela la sekunzima kangakanani, rather kuthiwe siyathandaza ngamane sithi uNkulunkulu uhlulekile but ungavumi. Okay. Ukuthi ukhitshwe isibeletho. Uma umuntu enesifo, isifo asiqhamuke kuNkulunkulu bazalwane. Amen. Izifo zonke zibuildwa kwi-altar lika Satan. Yebo. Noma yesiphi isifo and izifo zokhelwe ukuzobulala abantwana bakaNkulunkulu. Yebo. Izifo zokhelwe ukuthi ube neva emzimbeni wakho ukuthi noma ufisa ukugxuma noNkulunkulu but ungakwazi ukugxuma. Ngokuphelele. If bekumele ujumpe uthi 100 manje kuthatha lento izokubeka ku5 ukuthi jumpa uthi because uSathane mombi ungumangali uma seyifakile lento ngisho uthanda ungathandi uba nalento yokuthi mina ngiyakholwa kodwa dina lento and ningizwe kahle bazalwane angili nodokotela angilwi no science but lento le yakwa spiritual uma uthola isifo HIV siphekwe phansi emkhathini. Uma siphekwe phansi emkhathini ndicela ningizwe kahle bazalwane sengivala. Uma siphekwa phansi emkhathini lesi sifo lesi siphekelwe okokuqala sigcwele ifear. Yep. Ngisho singekangeni kuwe uma uvose ecaleni kwakho uthune HIV usaba ngisho ukuthatha isipune bedlangazo. Sigcwele ifear, sigcwele ukufa. Sigcwele ukufa. Yonke lento yakhelwe ukuzobulala thina abantwana bakaNkulunkulu. Angimgxeki ugovernment uzise olakhe usizo oluncane. Oluncane but ngizovusa thina abantwana bakaNkulunkulu ukuthi thina abantwana bombuso usekhona uJesu ophilisayo. Usekhona uJesu namandla but lento yimpi yakwamoya not enyameni. Uma eyireveala lento umoya engcwele kum uthi uzubone lento ukuthi isifo futhi sakwe spiritual futhi esizodestroya thina uma kutholakala baba wami ukuthi uya HIV and AIDS. Uma ufika lapha emtholampilo unikezwa amaphilisi. Kube soyayalwa ukuthi kulamaphilisi sukunikeza lamaphilisi ukuzokwenesa leli demoni okanye okukufa kulapha kuwe. Lamapilisi azothomalalisa esisigulo esila kuwe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Asikhiphi amapilisi akakuphilisi but azodoma ukuthi lento le phila nayo. Phila nayo. All right. Lento ayikho physical is spiritual. It's fine usuwamkelile amaphilisi but ngisho uwamkelile wawaphuza but still ingumthwalo phezulu kwakho
Yebo. Uyakholwa usindisiwe, but uhamba uma ke kwakhulunywa ngesifo se-HIV uba nalento yokuthi mina ndingafa noba yinini because I'm HIV and AIDS. And uthi umuyalwa lapha yakuthiwe uyabona ke if uke wawayeka uyakufa nokufa. Hey. Yeah. Ifear nje. Yep. Kunefiya ningi ukuthi uke wawayeka. Uyabona lento ukuthi izolanda even ukholo lwakho. Ukuthi uthathe lonke ukholo lwakho uzolideposita la. Uthi ulithatha lela philisi ulisela. Ningizwe kahle bazalwane, angithi makuyekwa amaphilisi, but ngizovusa bombuso bakaNkuluNkulu ukuthi thina lithi izwi lenkosi owami uyokuphila nokuphila ngokukholwa. Siyakuphila ngokukholwa, hayi ngokuzwa ukuthi uSathane utheni, hayi ngokuzwa ukuthi odokotela batheni. Andibagxeka odokotela baveze lwabusiso because abazi ukuthi bazothini, but luphu usizo labombuso bakaNkuluNkulu. Lophu usizo whereby uNkulunkulu siya kuyo siyomkhalela simnxuse abe sephilisa abantu. Amen. And uNkulunkulu waveza la ukuthi akekho ngisho umuntu oyokubeka isandla thandaze but nguwe. Nguwe lento isebenza ngokholo lwakho babushabangu. Injalo. Uma udokotela kunikeza iphilisi uthi mekunikeza iphilisi ashumayele phezulu kwempilo yakho athi lalela ke yabona ke even uSathane ngicela ukumshiya udokotela because kuyoba ngathi ngingilwa izibhedlela nani ngicela uza la uma usubuyile esibhedlela usufike nayo ku treatment wayibeka la into ayishoyo uSathane uthi uyakuphila. If uvikhanda okanye ubona ngathi uvuka isilonda la mhlambi uweqwengu 12 angaza phuzwa kanjani unalento ukuthi okay ngoba i-treatment andiphuzi kahle. Uyamemeza uSathane ukuthi you know what ukuze uphile kahle kulendlela you need ukuthi ube faithful kwi-treatment yakho. You need ukuthi ube faithful ukuthi ngo12 noba kuthulele set alarm uvuka uphuza ipilisi because leli pilisi lokhu kugula kuwe ngeke kuwonakalisa umzimba ngaleli pilisi. And bayondivumela abantu abanezifo esemzimbeni uyayimemeza lento uSathane ukuthi even if ubuzophila u20 years uma umuntu esenalesi sifo babushabangu mhlawumbe uyondivumela uba nalento ukuthi mina kusengenzeka ndiphile noba ngo20 years because ndinalesi sifo. Uma uSathane efike ezokunike umuna lesifo eseshumayeza kwehla ngisho iminyaka yakho ukuthi bayatsho ngisho nodokotela ukuthi no asitsho ukuthi ena ke uyophila isikhathi esingakanani uyabo but uma faithful la uzophila mhlambe noba ngo20 years. Uyabona ukuthi uSathane ufike mhlambe if ubuzofika 50 years uzophila 50 years afika kwehlisa kuzise ku20 futhi nalo 20 ngicela umuzwe lo 20 udepende if ufaithful kumaphilisi. Yebo. Nalo 20 years uzophila uma ufaithful kulamaphilisi. If la maphilisi wadefaulta uzofa. Yebo. Uyangizwa ukuthi ngithini? So ngizovusa abantwana bakaNkuluNkulu ukuthi awuke kuvuke lo Jesu wamamkela ukuthi wamkela bani. Amen. Uthi uPaul ukufa kimi kuyinzuzo kuba ngiyobona uNkulunkulu futhi Sathane uma ngiyeka ngiphila kuyinzuzo kuba ngiyakushumayela ivangeli. Amen. Sifike nini la esesisatshiswe nguSathane saze sabona ukuthi kumele siphile kanje kunezimela uNkulunkulu ezilethwe nguSathane. Kunezimela Thixo eziziswe nguSathane esokuthi umuphuze la lithi izwi lenkosi lapha kuIsaya ophuze kulawa ophuzayo kulawa manje akasayi koma naphakade kuyakubhobhoza instance kuyakubhobhoza kuye ngaphakathi bathi la
sidiphende ukuthi masiphuze lapha ukuze kuthi singomi kanti okuka Jehova siphuza kuye Yebo. then uyobhobhoza kuthina Yeah. yithina siyophila ngaphakathi ndicela ukusho again uJesu uthe mangizomisa ialtar lakho ukuthi uJesu usekhona useyinkosi nomeli usaphilisa Amen. isekhona impiliso but incike ekuthenini umbelieve nguNkulunkulu wazi ukuthi lesi sifo esilanga phakathi Yes. iyoba lidemoni iyoba yinyike efakelwa ngaphakathi iyoba yintontoni it's a form of animal of what ephila la ngaphakathi ekumeli lokho ihlale liphilisi idomeke ukuze mina ndingafi noma yini ngiyambelieve ukuthi uJesu uma ngikholwa nguye ngifaithful uyakungiphilisa Amen. yebo Siyabonga. yebo Wakhuluma kahle kakhulu. Wakhuluma amazwi powerful and very positive. Sibonga nesibindi sakho. Ukuthi uvume ukuthunywa. Uvume nje ukuthi ngizosidela. Ngiye nje ngikhulume konke and nje lokho kukhulumile ngempela ku powerful kosisiza thina abaningi. Unalo ulwazi lokuthi kwenzakalani ngezibeletho spiritual masikhishwe. Okwavezwa kum ukuthi uSathane ulwile nathi bantu besifazane. Uyabona babushabangu uma ngizokhishwa kuzothwa lento futhi ayisadlile ngokuthi mhlambe kuthi hayi umdala mhlambi wazi igxaxiso kanye ngisho njalo wenza wanotho lento iattacker it's a spirit esiattacker ngisho abantwana uthola ukuthi akazi ngisho ucansi ngesithi mhlambi kanye walala nomfana Yebo. uve ukuthi umntwana mhlambi usehlume izinyama la ngaphakathi kumele ayohlinzwa uSathane ulwe nokuthi ulwe uSathane nokuthi yabona uma usukhishwa isibeletho ngeke uzumthola umntwana Yebo. uma usukhishwa isibeletho lento ifika even abantu beshadile babushabanga ufica ukuthi ikhapuli le ishadile mhlambi ithola umntwana oyedwa 1 2 3 sekukhona lento sekumele kuyokhathwa uma sekukhathiwe futhi uthola ukuthi futhi akukho guaranteed nalokukhatha ukuthi ngeke besahluma uphinde futhi kuhlume kuthi futhi sekukhathiwe ukuthi no ngeke asikwazi ukuthi futhi manje sikhathe sekumele sikhiphe Yebo. so ke ngaphandle komuntu owahlala phansi wabumba babushabangu mina nawe Yes. wakhipha ubhabho ngala wolifaka ngala Yeah. wenza ioperation ngompho omunye umuntu okumele aoperate umuntu Hey. athi ndifuna ukuoperate ukuzophile ngomupho omunye umuntu okumele aoperate impilo zethu Yebo. ngaphandle kukaNkulunkulu Yedwa futhi. because akukho guaranteed even nokusoskip uSathane wazi ukuthi okay manje angisafuna ukuthi kuzalwe ingane selwa nayo yonke into engumuntu wesifazane selwa nayo yonke inzalo yomuntu wesifazane ukuthi mawuhlale unokugula okula emzimbeni wakho Yebo. yes Ngempela abalungileyo bayophila ngokukholwa. ngokholwa Ukukholwa nje bazalwane. Mhlawumbe into eyenza futhi abantu abaningi indaba kaJesu bangayithatheli serious. Yilento yokuthi eyakhe ilethwa ngothando hayi ngokusabisa. Yes. Kanti leyo mubi uhlezi nje kusabisa Inesiye. nje ukuthi uzofa. Kanti uma ungenaye futhi uJesu Kristu ngithi angwadlulisela amazwi. Uma ungenaye nje uJesu Kristu ungakaze wamamkela abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho yazi ukuthi awunakho ukuphila futhi ukuphila awunakho manje usaphila wena uzibona uphila kanti lutho ufile nje uhamba ngale kwethu nakeke ukufaka kusekho kuphenduka ngale ukufa nje right through waya iyazi ingunaphakade into engapheli thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okwazi ukuthi usizakale thina sesamamkela siyezwa nje abalungileyo bayophila ngokukholwa okwethu bazalwane ukukholwa ukhona uNkulunkulu ukhona uJesu Kristu omlamlili ushilo la uMrs Nandipho ukhona umoya oyingcwele oyosiduduza oyosiguide asihole kulona lonke iqiniso yes ukuze sikwazi ukuthi sisizakale okwethu nje ukukholwa kuphela yilokho nje mina engakusho once again sabonga kakhulu nje okukhulumile konke ku right kuyasiza ngoba siza futhi abaningi mhlawumbe amazwi akho okugcina uma ngaba una inkinga nama contact wakho futhi uthi uthola la kanjani
Yes, anginankinga baba. Yeah. Amazwi ami okugcina asekuthenini bantwana bakaNkuluNkulu. Ngizomisa iflag lasezulwini. Yes. Mhlambi endokukhulumile ndiye ndanhlanhlatha wangangizwa ukuthi ngithini. Sengivala ngizomisa iflag lasezulwini lokuthi owasidalayo, Yeah. owasibumba uJesu umsindisi wethu nguyena kuphela oyosixazululela inkinga esihlangabezana nazo. Yeah. Kuloku kufo kuchithwe kangaka nguSathane. Ugovernment uzise olwakho usizo naye. But kunosizo thina abantwana bakaNkuluNkulu esiludingayo olupermanent. Amen. Which is usizo lasezulwini. Amen. uJesu kuphela ongakusiza ukuthi nje okwakho ukuthi uphenduke. uNkulunkulu usebenza ngokuthi ube no guilt ukuthi okay I was wrong into 1 or 2 or 3 or 4 okanye ufuthi uJesu usebenza ngokukholwa kwakho. Yes. Siyakholwa singakubonanga but Yeah. we believe egameni lika Jesu. Ingakho noSathane umezos attacker usebenzisa the same faith esingafuna ukuyi-apply makuzalwa ezintweni zikaNkuluNkulu. Amen. Ukholo kuphela into esifunayo ukuphenduka okokuqala. Emveni kokuma usuphendukile uJesu akuphilise ngefaith yakho. Uthi mefika koleli ngasechibini uthi phaka thatha uhlaka lakho Yeah. uhambe. Yes. Thatha uhlaka lakho uhambe. Ukholo lwakho lukusindisile. Njalo uJesu mephilisa abantu befike etho njalo. Athi ukholo lwakho lukusindisile. Uqinisile. Sebenza ngefaith bazalwane. And noSathane uma ezobulala ubulala ifaith kuthina so that singazophila bazalwane. Yilokho anginankinga mofuna ukunicontacta ndiyatholakala kwinamba ku071 071 73 70299 071 73 70299. Andikho active ke ko Facebook na ko TikTok but ngikhona but angikho active. Ungangithola enambeni na ku WhatsApp. Oh, Yes. okay. I know siyabonga nje kakhulu. Hey, ngempela yazi uNkulunkulu ayikho into emhlulayo. Noma ngabe inzima kangakanani. Liyabona nje into oyikhulumayo ngiyazi ukuthi abaningi bahlupheke kakhulu ngayo. But uNkulunkulu vela athi nginayo isolution. Kodwa kumuntu oyifunayo. Ovumayo, So nje yes. sabonga ukuthi manithunywa nithumeke. Inkosi ayiqhubeke lokho ikusebenzisa ikwandisele nje ikubusise nje kakhulu futhi. Phinde ngibonge nasemakhaya kuwa wonke nje umuntu. Siyayibonga supporteni bazalwane. Ubukele waze kwafika la inkosi ayigcine nje ikubusise nawe. Kokho konke okucelayo nekufisayo inkosi iyakwazi futhi iyabona. Na uzophenduleka kunoma ngabe yini okwethu nje ukuthi sikholwe kuphela ngomusa wenkosi yethu Jesu Kristu. Asiphinde hlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen.